Ya ngiyaphila kodwa ngikho kahle emoyeni. Ngoba ngilana nje nginenkinga yabhuti wami angimazi kahle ukuthi kuyikhona kuyikuphi engibonile kuyena ngoba ngaxolisa kubazali ngaxolisa nasekhaya kodwa yena akhombisa ukungixolela. Angazi ukuthi into engayithini leyo cause njengamanje usanenkinga ngengane le ekweyeNigeria. So angimazi mina usahlahle kukhona kuyikuphi esakubangile mina naye. Kodwa yazi umshana wakho lo eNigeria uyawazi lokho? Hayi bafaya kuyena wami nje lo mshana mina bafaya kuyena wami okababuwaka hayi la ekhaya angisho ukuthi awusiyena kwala ekhaya mawuthi akusiyena wakho. Yabo mina sisi wami ngeke ngikwazi mina ukuthi mfethu ngalethi ishangane la ekhaya angikwamukeli lokho anginawo umshana weshangane mina sisi. Sho ukuthi nje obulawa nje nawe uyilona. Mina ngishangane mina owabona ishangane enkulu izulu kanje wena. Phela kulele ngala. Uyangithuka phela busho njalo. Na ingane yami uyayithuka manje. Akekho umuntu omthuka umbiza ngento ayiyona. Mungambuzi baba kuzokutshotha waye ulwele amashangane waye ungahamba wena nengane egoqekile nwele wena. Ngithi umshana wami ngegathi nale. Ngihamba mina. Wena ngeke uyenze wena kodwa mina ngahamba mina. Bafinte inkingo indaba wena bona usendaweni bazokuhleka yini muhamba nomshana ogoqekile nwele. Ngibuka ukuthi bafuna ukuticileleka isithunzi sasekhaya ngoba ngiyaqala ngoba nengane eNigeria kuyaqala ingami. Abo mina kube kuyenzela le ngane ngayifela ngisho right ex ebhodleleni wesizwe uyezwa ngikutshela ngendlela engenyanya ngangiyifuna usheshe uphuthume ngoba nawe yakhe izokulinda izethe right impela ke mangifa sofa bawuthi usala eshangana ngoba ngazuthi liphelile emndenini. Yabona wena bhuda kwanothi ungifuna nkomanje oqala yimi olethi yimi ekhaya olethi ingane empofu wena njengoba umnyama unje ufa ubumnyama mina kwemanje bangihamba nje emgwaqeni sebethi abashana mabe ngibona bengibingelele bethi amalume Abdul uba amalume Abdul wena vuma uzofa yini mawuvumela uzofa ngihambe ngibizwa abantu ngomalume Abdul kuthiwa amalume Abdul ngcono ushintshe indawo kusukeke ngasekhaya mina wesisi ngeke phinde abantu bobuya bezokhonga lana mina ngeke ngimele umkhongo weshangana egcekeni ekhaya wenze njani hayi wesisi umshuthu uzobona umisa kanjani ngcono kube uwomisa kanjani umisa kamakhelwane makuthi kanjani ulethe lobo lakho khona ngoba sisiwami yabo nje umshana weshangane mina uyena engamdingi nje la ekhaya uyena engamdingi nje ngifuna ukuthi kuphele lo nyanga yabo ngoba sisondela nje kuDisemba ngeke ngidle uChristmas umshana weshangane uzowudla mina into engiphatha abhlungu nje kakhulukazi ubhuti wami umane igxeka lengane ithi yanuka nama akukho engakuzamile ngokuthi ngizama ukuthi endlini inwe kahle lokho ethi endlini ngathi sidayiswe inkukhu yabona nje ngisho engenile endlini ungena delela asaphume angimazi ukuthi mina hlahle ngikhona kuyikuphi kubangele nami ngoba ngizamile bonke ekhaya understand wena kuphela nawe wavuma kodwa manje uyangixaka manje ukuthi usushintshiswa yini. Okay asiyenzeni lento